Angena lo, ngena kahle, hamba ngemoto enhle, kodwa ungena la emotweni kunabantu besilisa abawu-2 abangeni, useyi-regular visitor la, ngoba if kukhona abantu aba-trained, kwabakhona nje om-identifyayo ukuthi lo wesifazane nje obengena la, the regular visitor, kwenza nathi and ama-visitors wabeka endaweni separate, sibahlonipha bonke, but kodwa nayingena la khona abantu, so kusho ukuthi lo muntu ula is studying ukuthi senze njani, nanokuthi umnikelo uhamba kanjani and all that. They study that. Kwafuneka ukuthi ngempela lento yathenda nabebuzwa laba ba ulayena, babuza laba semotweni, nihleleleni? It's not allowed ukuthi sibe sikhonzile kube khona abantu esingabaqashanga abazoba ama-security. Bishop, nasi isitulo sakho la baba, eceleni kwaphakathi. Waza nkosi yami. Lapho seceleni kwaphakathi baba. Dlula khona la. Ngisho ke ukuthi baholi bami, we are here ukuthi we are going to pray, we are going to talk, we are going to preach. Kodwa funeka ukuthi sikhuleka senza konke, ibandla libe organized, sihleleke. Bengenzela lokho nje izihlobo zami ukuthi ngoba bengisalinde osiphethe, ubaba wethu umngadi usekhona, uye ophethe uhlelo ozokuthi siqale. Bengithi nje angibonge nokuthi ngisichaze ukuthi ningamangali, ngizonishiya phakathi ngoba nginohlelo eSwazini, kodwa ngibona ukuthi angiyimpinje ngenza ukuthi ngibe khona la namhlanje. Laba bantu abahlaselwe le i-VOG, Vision of God Vosloorus, nalo hlaselwe Ivory naye same name, Vision of God, kodwa abazani, and both churches azikho enhlanganweni, any inhlangano, kodwa into ela kimi nobizo nalento ekhaya leziyoni ukuthi we embrace wonke umuntu oyisiyoni osenhlanganweni nongekho enhlanganweni, as long lo mzalwane eyisiyoni. We stood up, senza ukuthi kube ne-counseling eyenzekayo, kwaba nomthandazo ngomncwabo, abaholi benza okuhle kakhulu. Ngizocela kini enikhona namhlanje, ngathi uNkulunkulu angenza ukuthi sindlule emabandleni ethu, sindlule ey'nhlanganweni zethu, sibheke umzimba kaKristu, ukuthi what happens to somebody else. Wake wathi omunye umfana esikolweni la ngangikhona khona Transkei, wathi, "Hayi, this thing, Muzi Shabalala, it happens rarely, into engajwayelekanga," yabo. Ngamtshela nje igama elilodwa, ngathi, It can be rare with you, ungaba the one of the rare cases." So ungayithathi into ukuthi ayijwayelekanga, uzoba nawe i-case engajwayelekanga. So therefore kufuneka, ngifuna ukuthi la singena la, singene ngempela ukuthi we have not wasted our time. Size la enkonzweni, sizosizana. uNkulunkulu anibusise. Baba uMngadi. Ngoba kekho fana nawe, ngoba kekho nawe, ngoba kekho. Ngiyabingelela endlini ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyathanda ukubingelela kuProf ubaba wami. Ngiyilokhu engiyikho ngenxa yakhe. Ngiyabingelela Prof, ngiyabingelela ngegama leNkosi yethu Jesu. Ngiyathoba kakhulu leadership. Ngiyabingelela bonke ubuholi obukhona endlini. Bonke ubuholi, awu ngiyajabula ngibona iy'ngwevu, nami sengingwevu manje. Yokuthi nje ngigundile namhlanje. Ngeke nibone ukuthi nami sengingwevu, ngaba umntwana wenu ngisemncane kakhulu kodwa namhlanje sengingwevu. Nami ngiyabonga ukubona zonke iy'ngwevu ey'khona, leadership yonke ekhona endlini. Siyabingelela kakhulu ngegama leNkosi uJesu. Amen. Bonke abazalwane abakhona-ke endlini, siyabingelela abazalwane. Sibonga uNkulunkulu osinike lethuba lokuthi sizoba kulomkhuleko namhlanje esikuwo namhlanje, njengoba ubaba wethu esekhulumile, sisemkhulekweni esikuwo namhlanje. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu asihlelele leli thuba lokuthi sizoba khona kule ndawo ngobuningi bethu obungaka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Angifisi ukuchitha isikhathi, ngafundiseka kakhulu ukuthi kugijimeke la esikhathini. Isikhathi esinaso asiside kakhulu kodwa ngiyethembisa ukuthi kuyothi kushaya abo-2:30 siyobe sesiqedile. Ngiyethembisa kulokho kakhulu bazalwane. Khona abazalwane bakhululeke kusakhanya, bafinyelele ey'ndaweni abaya kuzo kusakhanya. Ukuthi-ke ziningi izifo namhlanje, ziningi izinto ey'khona kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi usihlelele ukuthi sifike nathi kulesi sikhathi-ke. Nakhu-ke engikucelayo njengamanje, ngicela siqaleni inkonzo bazalwane, sihlabeleleni bese ubaba wethu uMkhonza eyasikhulekela ubaba wethu uMkhonza. Uma eqeda ukukhuleka ubaba wethu uMkhonza eSoweto Believers in Christ, uma eqeda ukukhuleka bese-ke siqala uhlelo lwethu. Amen. Ungasihlabelela baphakathi. Jesu. Shili Baba Geshe, Oh Shili, Oh Shili. Shri Baba Ibanu. Amen, amen. Chumba, Kenya, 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 Kenya. UJesu Kristu wabafundisa wathi, Baba wethu osezulwini, igama lakho, umbuso wakho mawuze, intando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi. Angekufa nana awe angekufa nana awe angekufa kufanana awe Nkosi ya Nkosi yamakhosi akekho kufanana akekho nana akekho kufanana awe Nkosi ya Nkosi yamakhosi akekho kufanana akekho kufanana akekho kufanana awe kuseya yamakho dumisa siya siyakudume dumisa kudume isa siyakudume isa Nkosi. Siyabonga kubaba wethu ubaba uMkhonza. Siyabonga bonke abaholi abangenayo bamukelekile. Siyabonga abaholi bami. Siyaqala kuhlelo njengamanje ke. Mina ke nguDumsane. Igama lami ngokwaMngadi Sibongo. Igama lami nguDumsane ke kodwa ke khona abavunyelwe ukubiza igama elithi Dumsane Mngadi, khona abangavunyelwanga ukubiza igama elithi Dumsane Mngadi ngoba khona abangazi nguDumsane Mngadi abanye bengekho. Khona abangazi sengiwubaba uMngadi njengamanje njengoba sengiwubaba uMngadi. Nonke bazalwane siyanithanda namukelekile, siyabonga kakhulu. Angifisi ukuchitha isikhathi, ngicela ukuthatha leli thuba nginikeze udokotela ubaba wethu phakathi osiphethe Soweto eKhaliziyoni, nginike yena ithuba lokuthi azokwamukela bonke abazalwane abakhona lapha endlini namhlanje njengoba sikhona lana, futhi ngicela ukuthi aphinde asho njengoba iprogram yethu isho ukuthi singani njengoba umkhulu eshilo aphinde asho khona sonke sibe nawo lowo mqondo ukuthi silapha kule ndawo maqondana nani. Woza Bishop Dokotela, gijima impela use wawungesiwo udokotela, ungesiwo ubishop, kodwa-ke namhlanje usuwudokotela, usu-archbishop. Sukuma-ke mfethu, siyabonga. Haleluya. Amen bangcwele. Ngiqale nginqingelela ubaba wami uProfessor uMM Shabalala. Our executive president weKhaliziyoni, ngibingelele bonke ubuholi obukhona phakathi nendawo nabazalwane nabangcwele bonke uNkulunkulu abavumele namhlanje ukuthi bazoba la namhlanje sizobhodla emswaneni, sibhonge emswaneni ukuthi uNkulunkulu angeke aliyeke ibandla lakhe libe umhume wabaphangi. Amen. Okhulumayo ke uMehle Nkosi wakaphakathi owuchairperson weKhaleziyoni la emzini waseSoweto ngaphansi kababa wethu Professor uMM Shabalala. Njengoba sikhona ke siseKhaleziyoni, Home of Zion Churches. SiyiKhaleziyoni bazalwane. Njengoba siyiKhaleziyoni number 1 into esiyibheke kakhulu ubunye bebandla laseZiyoni. Sinama members angama members eKhaleziyoni, whether uyi member eKhaleziyoni or not, uma nje uyisiyoni we care about you. Siya representa kuney'nhlangano ezi-affiliate-ile ngaphansi kweKhaleziyoni, kunama-Bible colleges affiliate-ile ngaphansi kweKhaleziyoni. Nathi eKhaleziyoni sine yethu i-benevolence lapho abaholi beya khona beyoncela ulwazi, bathole ulwazi, bakhuliswe ey'ntweni zebandla nezikamoya. Ngiqala ngokuthi-ke siyanimukela nonke bazalwane njengoba nikhona la. Uma kwenzeka sekuba khona isidingo sokuthi kudingeke indlu lengena furniture, I'm talking about bathrooms, ukuthi nizophuma la nithi lapha ephasijini bese nijika left, ziyatholakala izindlu ezingena furniture. Sengisho ukuthi if nature calls, umzalwane angaxakeki ukuthi uya ngakuphi. Silana-ke sisenkonzweni bazalwane, sizokhuleka, sizokhuluma noNkulunkulu, sizomcela uNkulunkulu ukuthi alivikele ibandla. Siyanimukela nonke bazalwane. Enhlizweni yami kukhona incwadi engifisa ukuthi nginimukele ngayo kuMark chapter 3. Incwadi kaMark chapter 3 uverse u25. Ngemvumo yakho Madlokovu, cela ukuyifunda masinyane. Mark chapter 3 verse 1. Khona wabuye wangena. No, sorry, 25. Ivesi kuzoba u-25. Mark 3 verse 25. Nendlu uma yahlukene yodwa leyo ndlu ayizukuma. Ngesilungu ithi, and if the house is divided against itself, that house will not be able to stand. Amen. Yilo ivesi leli bazalwane enginimukela ngalo elithi uma ngabe indlu yahlukene yodwa noma ngabe umbuso uma ngabe uhlukene wodwa uvukelana wodwa lowo mbuso angeke ume. Uma ngabe indlu yaseZiyoni imelene yodwa, uma ngabe indlu yaseZiyoni ivukelana yodwa angeke ime. Into eyokwenza ukuthi umuzi waseZiyoni ume i-unity bazalwane, ukuthi sibambane sibeni ibandla elilodwa, sibe umzimba kaKristu. Kunesiqubulo sasekhaya eZiyoni esithi mina noBaba simunye, okusho ukuthi ubunye yibo obusibophayo. Uma kuvele inkinga asibheki ukuthi umuntu uyimemba yekhaya noma kasiyona imemba yekhaya, sibanjwa igama lobunye nanokuthi thina njengeZiyoni kufuneke sibambane sithwalisaneni imithwalo. Siyabonga ke bazalwane ukuthi namhlanje sizokhuza umhlola ukuthi ibandla lithi likhonzile kungena otsotsi bahlasela ibandla bathatha izinto kuze kube khona abalahlekelwa imphefumulo. EVosloorus ugogo washona esuka from Nelspruit eze eGudini, azange asabuyele emuva. You can imagine i-stress esisele nomholi okufanele abuyisele ugogo ekhaya. Ibandla kufuneka kube indawo ephephile, kufuneka kube indawo esithi abantwana bethu sukani ngaphandle, ngenani ngaphakathi ebandleni niphephe. Kodwa uma inswelaboya sezingena phakathi ebandleni zibulale ama-elders wethu nase-Ivory Park, ubaba ufundisa uBhanda naye waphelelwa ukuphila ephakathi endlini yokukhonza ngenxa yenswelaboya. Sithi-ke siyikhala eZiyoni sizokhuleka sicela uNkulunkulu, sizokhuleka sicele amabandla wethu aseZiyoni ukuthi ngaphezu kwamabandla asibukeni uNkulunkulu, sibambaneni, kungasabi bikho umuntu ozoba i-white elephant abe inkomo edla yodwa. Sibambaneni bazalwane, alikho ibandla elingcono, alikho elingekho ngcono. Into ebalulekile ukuthi ubunye bomzimba kaKristu bubonakale kithi. Uma kuvela i-crisis emzini waseZiyoni, ikhala eZiyoni kungenzeka kubukeke ngathi it's been quiet. Liyasebenza behind closed doors, liyasebenza behind the scenes, lapho kukhona khona ama-crisis, lapho kukhona khona isidingo, ikhala eZiyoni lisukumela phezulu under i-leadership kaProfessor WM Shabalala nabaholi bonke. Kuningi osekwenzakele nosekwenziwe ikhaya in terms of ukusiza lapho kusuke kunesidingo khona. Sicela-ke ukuthi abazalwane ba-understand ukuthi ikhaya whether uyimember noma usimember, uma nje uyisiyoni ikhaya lizokubhekelela. Ikhaya it's about ubuyoni. Okokugcina yilokhu-ke bazalwane, under i-leadership kaProfessor MM Shabalala, sifisa kakhulu ukuthi amabandla abambane. Abaholi basondele bathole usizo, bathole i-training. Ikhona i-benevolence, akhona namanye iy'kolo ezisebenzisana nekhaya ekuthuthukiseni nje ukuthi abaholi bahlome ngolwazi. Eyokugcina ilena-ke bazalwane, uJesu mesevalelisa uvuka umbuzo endodeni uthi uma wena Jesu ungasekho abantu bazosibona kanjani thina ukuthi singabafundi bakho? Uthi uJesu kuphela manithandana. Nimukelekile nonke bazalwane enkonzweni yethu, sizokhulekela ukuthula, sizokhulekela i-safety in our churches. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Archbishop Phakathi. Siyabonga, silokhu sibabona abaholi bengena, siyanamukela nonke baholi. Namukelekile kusekhaya la. Ekhaya kula sonke sifike sikhumula amabhantshi khona, sibabeke eceleni sihlale kahle. Sinethezeke ngoba sesikuphi, sisekhaya. Siyabonga ke bazalwane, ngicela ukuthatha lethuba nginikeze inyosi. Nginikeze inyosi uBishop Michek Nkosi eze ngaphambili, inyosi Bishop M Nkosi ize ngaphambili njengamanje. Ngiyabonga. Ayizinyosi. Ayizinyosi. Ungithatha lana angibeke la angisuse lana angibeke lana Ungithatha la angibeke la angisuse la angibeke Nama ke ngiqale ngibulise ubuholi bonke bahlobo bami. Ngiyanibulisa ke egameni lenkosi yethu uJesu. Yonke inhlangano nje abazalwana bakhona nami ngiyababulisa. Oh, nami ngingumfana webheshu. Bathi kake ngithinte uprofessor nami. Ah, uprofessor ngimazi manje. Awu, angeke ngikhulume konke. Ake ngiqale. Unhlala zibubula unandela ukuthi bamenze njani. Unkuzi beyisinga beyizungeza bethi siyayiphakula namhlanje. Yale bamsheni inkunzi. Bathi usidoba siyathunga siyabhidlika. Unondela mzimba unikela abezizwe. Bathi uthe uyashaya sashuphuka isagile somthakathi. Usihlatha esimila singenampawu. Bathi libovu ikhalathi, libovu iguma. Bathi mama uNasibiya, mama bembamba bempunyampunyoza, bethi uzozala enkulu insizwa, kanti uzozala uprofesa. Jabulani nani maSwazi ngoba liyaphuma ilanga. Inkosi ayiqeda. Haleluya, amen. Siyabonga, siyabonga. Yazi ngithande la ekuphakuleni. Kodwa ngithande la ekuphakuleni njengomuntu owazisa isiZulu, niyazi ukuphakula ngithande lapho. Hayi phela sekuzosho njalo ngithi la ekuphakuleni. Siyabonga kubaba wethu ubaba uNkosi, uBishop Nkosi. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthatha lethuba nginikeze ubaba wethu Mshengu, uProfessor MM Shabalala, ukuthi azo addressa lapha kithi njengamanje. Ubaba wekhaya, ngicela ukuthatha leli thuba nginikeze yena. Ngiyacela sonke sisukumeni sinike ubaba ithuba. Amen. Ngiyabingelela kumphathi wohlelo, usenior pastor uMngadi. Ngicela ke ukubingelela ubuholi bonke ngegama lenkosi, which is amen. Ngisaba ukuthi nangisho omunye ngingamusho uzothi bengabalulekanga la. Malibonga igama. Ngibonile kukhona nabaholi abala abaphethe izinhlangano ezahlukene, siyabamukela bazalwane. Ngiyathanda ukuthi sikuphakamise ukuthula, ingakho ningizwa nangithatha ipodium nangithi ukuthula eZiyoni, cela abazalwane ukuthi akwande. Ngathi into efunekayo manje ukuthi kwande ukuthula emasontweni ethu, kwande ukuthula ezindlini zethu nasemphakathini, even in the government. Malibonga igama. Ukuthula Ziyoni. Isihloko sami sanamhlanje sithi ubunye beZayoni zonke jikelele, globally. Lokhu sikukhombisile kakhulu ngokuseka iZayoni ezahlaselwa zikhonzile ngo-Good Friday ka-2024, ebezingekho ngaphansi kwenhlangano ethize. Bebese-Vosloo abanye bese-Ivory. Zadutshulwa zathathelwa ama-cellphone nemali. Kwafa abazalwane ababili, one in Vosloorus, the other in Ivory. My observation, abaholi abaningi bamabandla ehlukene bahlangana kulo mshupi. Ubuholi bezinhlangano ezahlukene zeZayoni baqoqana emngcwabeni e-Ivory Coast eThembisa, emngcwabeni kamfundisi uBhanda, baqhuba inkonzo ngokuthula. Kanjalo naseVosloorus baqoqana baletha isililo esingasuki phansi. Amabhunu-ke avame ukuthi dankie. Nami-ke Zayoni zakithi ngithi dankie kini nonke. Mooi skoot, Ramskat. Ngo-1960 isigege sasingakajwayeleki, kwakuyisikhalanga nesijomujomu. Lapha eSoweto from 1960 to early 1970s, nakuya emlindelweni noma eziguqweni izimoto zazimbalwa kakhulu. Ukusukela eCWJ kuya White City, Moroka, Phiri, Senaoane, Dlamini, Kliptown, Meadowlands, Dube, Phefeni, Orlando, Klipspruit, Pimville, etc. Kwakuthiwa ngalezo insuku kuse-America. Yayibiza ukuthi America le. Ngiyacabanga ukuthi lokho kwenziwa ukuthi ngapha ko Rockville nase Meadowlands. Sasikhuluma iTsotsitaal thina esiphuma eSophia Town. Bese kuthi ukusukela emfulo Sgodiphola, Mapetla, Mletsane, Naledi Mndeni, Zola, Dobsonville, etc. Kwakuthiwa kuse-Afrika. Ubuyoni babu uningi ngapha. Sakwazi ukuqeda ubelelisi. Bekwaziwa ukuthi uma siye emlindelweni siphethe imali yomnikelo embizweni. Futhi babethanda ukuphazamisa kakhulu abesifazane. Saqala senza ukuhlangana early siphuma sesi-organize futhi izinduku esiyiphathayo ngiphethe namhlanje sasiphatha leyikhali zomnqumo ezingazithi zi-strong yabo. Kube late nje sekwanda isiprofito senduku yoswazi lephethwe yabo, wayengayiphathi umthandazi le ngoba bongathi nakuthandaziwe yayizovithika. Bathi kotsotsi nabeza bebeqala ukuthi isonto lamaZayoni, isonto lamagwala, bezama ukusiphuthuma. Sasibabhaxabula ngazo izikhali lezi, baqonda nse. Omunye umzalwane wagwaza intombazane simbuka sile abotsotsi semlindelweni, sasuka ngamajubane saya lapha. Ukhona umfana, may his soul rest in peace, uye wakhonza no presiding bishop uDlomo. Thina sasimanzi sijahele kwesinye isiguqo siphuma kwesinye, samphuthuma wabhabhadiswa ngenduku, wamshaya ngenduku wasipina ngathi itopo lo mfana. Sandlula sahamba, asanzanga ukuthi kudaleka umshophi. Kanti otsotsi laba bangazi mina ngihlalaphi. Ngathi ngizwa base benqonqotha bethi hayi baba, lo muntu enimshayile akasekho emhlabeni. Hayi, amen. And before lokho bazalwane, nakhe ngithanda ukukusho, kwathi nakuthiwa sokuyahlanganwa ngoba yayikhona lento yokuthi nakuphela umlindelo bese kuthiwa kube isiguqo. Kwathi nakuthiwa kuyahlanganwa wabanjwa lo mfana, kwathiwa wena unethunzi elimnyama, wadikidwa, wahlushwa, wahlushwa. Asazi thina ukuthi lo simtrabhile akasekho. I'm not promoting that, kodwa ngenza ukuthi kwenza ukuthi nasihamba otsotsi basihloniphe ukuthi akudlalelwa la. Angazi kuthiwani ngesishangane, lasikuma lesilabana. Kodwa ngithi let's organize ourselves properly ukuze kuhlaselekwa kwethu sikhonzile sikuqaphele. KwaMashu seyikhoveni basihlasela otsotsi, saphuma nabo, sathi ukubabhabhadisa, sase sibathatha salindela nabo ubusuku bonke, sesaba ukuthi uma singathi bahambe bazombiza igenge ebusuku kube nempi enkulu. Sasonta nabo kwasa. As from that day asizange sisaba nokuhlasela. Please, let's do something. Yes, sizokhuleka. Yes, sizoshumayela. Yes, sizo Ukukhuluma kodwa kufuneka ibandla lihleleke. Uma umuntu ngithole, ngicela ukwenza le example. Ebusuku ngithola i-message, umzalwane esikhonza naye uthi, "Mkhulu, ngicela ukhuleke, ngiyamsaba uNkulunkulu, enithena ningikhulekela ke umfowethu." Kuthiwa khona angazi noma yini le plane encane, ba pilot bangena phakathi nje, nabengena abangani bakhe bathi bayadraya, kanti ke i-week yawa, yaphahlazeka, bonke abaphakathi bafa, wasala ke lo mfowalo mzalwane. Wacela ke ukukhuleka, kwakhulekwa, kwenziwa. Nakho sokwenzeka lokhu ke, useteksini, naye useteksini, nangu omunye umuntu umisa iteksi, sokungena ke omunye umzalwane, ngithi umzalwane, kodwa naye ngena, kanti inkabi ihlele eceleni kwakhe ngapha. Njengoba ihleli ngapha, lo emfunayo uhleli ngapha, yamusho ngesibhamu khona lapho, yamdubula, yami iteksi, kwaba busakasaka, yamkhuthuza, yaphuma futhi kungonakalanga lutho, yangena kwenye imoto. The trauma. Malibonga igama lenkosi. Siphila esikhathini sokuthi siyawudinga umusa kaNkulunkulu. Now uma umuntu elimele la, ngeke sikhuleke sithi akustop igazi. The first thing, na umuntu elimala, funeka ebandleni kube khona abantu abazo-organize ukuthi lo muntu akaye esibhedlela. Bazalwane, nasikhuleka-ke, sesikhulekela babumngadi ukuthi uNkulunkulu akenze ukuthi igazi leli lingaphumi lonke, lo muntu ashone, futhi uNkulunkulu akenze ukuthi izandla ezizophatha lo mzimba zingalenzi nalulodwa uphutha. I want to tell you ukuthi what is prayer for, kodwa what is our planning should be. Asikwazi nje ukuba naive, singakwazi ukuhlela izinto. So we are here, bazalwane, ukuthi we were saying, "God, give us inhlakanipho yakho yo-wisdom. God, hamba nathi." Kodwa at the same time, God, give us into ezokwenza ukuthi sihlakaniphe, sihlele, ngoba asilwi negazi nenyama, kodwa silwa nemimoya esemkhathini. Mphathi wohlelo, upresiding Bishop Dlomo will add emva kwami ngeke ngabona ukuthi ngeke ngikhona ukuqeda konke ngedwa. Ngena ke esihlokweni sethi ikhaya leziyoni. Lala khole ukuba i-umbrella yamabandla nezinhlangano kanye nemibutho yonke yaseZayoni. Ngakho-ke bazalwane, you are not allowed to hate other organization or churches zaseZiyoni uma ilungu lekhaya leziyoni. I don't have a problem, bazalwane, nge-FBO nange-interfaith organization. I don't have a problem. Kodwa engibizelwe kukho mina kunye. Abazalwane bakhona, they can be kuma-NPO naku-interfaith. Mina ngibizelwe into eyodwa, ukuthi uZayoni abe munye. Yilokho engimeke kukho. Nakuthiwa ngingene kuma-interfaith, cha, ngithumela abanye. Nakuthiwa ngingene to be a politician, ngithumela abanye. Nakuthiwa ngingene ku-FBO, ngithumela abanye, ngoba olami ubizo engilaziyo. Ukuthi uNkulunkulu uyongibiza ngalo ukuthi uZayoni wonke abe munye, irrespective ukuthi iSiyon 1, iZion 2 noma iZion 15, angazi kanjani, ngoba kuney'nomboro manje, yabo, eziclassifya ngazo. Kodwa mina nje, umuntu othi uyavatha nje ezobuyoni, noma ngabe ushaya isigubhu noma ngabe wenze njani, lowo muntu ngibizelwe inkonzo yobunye. We embrace the following: amabandla aseZayoni, izinhlangano zaseZayoni, imibutho yaseZayoni, imithandazo yomama zaseZayoni, izinhlangano zeziguqo zaseZayoni, izikolo zaseZayoni, e.g. kune-benevolence, kunesinye esesikhona esizalwa i-benevolence, kuthiwa Kuyakhanya Ba Institute. Namakhwaya acombine aseZayoni, njalo njalo. Lana sikhuluma ngokuthi uZayoni akaqoqeke, uZayoni akafundiseke, uZayoni akenze izinto eziyinhlelo. Ncwadi yabaseKorinte bokuqala, uchapter u14, iverse u40, kuthiwa let everything be done proper and orderly. Ngakho zonke izinto azenzeke ngemfanelo nangenhlelo. Kusho ukuthi nokukhonza kwethu nje akube ne-order, nokwevatha ke nje, Nkosi yami, kwethu akube ne-order. Yayikhona lento yokuthi ungalokothi uli-ayine ijazi lesonto, ngoba ingilozi ayizukuba namandla. Savela sa-ayina, satasha, ingilozi yaba namandla, ngoba ingilozi kahle kahle ayihlali ey'mpandleni, ihlala emntwini. And therefore sokufuneka ukuthi-ke sazi ukuthi singamabandla aseZiyoni kodwa qoqekile. Angiyifuni mina lento ukuthi hayi, thina sithathelwa phansi. Why should you say that? Asilungise izinto ezisenza usithathelwe phansi, kodwa nasizodakwa sijoyinile, sothathelwa phansi. Nasizomithisa iy'ngane siyiphethe, sizothathelwa phansi. Into ebalulekile la ukuthi, bazalwane bami, let's uplift ourselves. I'm here not to uproot uZayoni but to improve uZayoni. Angazi umuntu owehlelwa umoya, babumkade, ukuthi wenza. Mina umoya lo owangehlela lo useyiwo, noma ngabe ngicula isiNgisi, noma ngathi "Glory to the Son of God, glory, glory, hallelujah." Noma ngicula isiNgisi, umoya uhambanga. Angikwazi ukuadoptha ke ezinye iy'limi ke manje khangana ngoba ngiphiwanga sona, loyo waphiwa sona. Ukuthula, bazalwane, ukuthula. Ngisho ukuthi ubuyoni bethu abushintshi. When we go to school, akushintshi, siba yile yoni. Kunomehluko between ukusindiswa nokuphucuka. We are not civilized, but we are saved. Amen. Kusho ukuthi umuntu-ke onjalo woqaphelayo ukuthi yini into, akadingi ukugadwa abaprofiti, uzazi uwedwa nje ukuthi le nto iyisono, uThixo akayifuni. Uyazikhuza athi-ke. Obhalayo zihloko. Silethe lokho. Ake ngimkhumbuze ekhaya lezulu. Ngacela ngo-2019 ukuba ningikhulule mina ne-PA yami uSenior Pastor Lindiwe Simelane. Ngangicela ukuba ngihlale ngingu-honorary president ozomela ehhovisi lokuba yi-ceremonial leader kanye ne-PA yami uma sebenzile ukhetho. You said a ceremonial leader is a leader who will grace your major events by being a guest speaker or a chief consecrator, those who will need lezi to do so. Therefore-ke khona abancane ungaliniki ibanga okuzothi nakufa life nawe, bese kuthiwa uhambe nebandla, awuhambanga nalo, awufundisani. President Dlomo, omunye bazile abanye abaholi kini ukuthi baba, njengoba uyendlula yibona ukuthi impela ayisebenzi, nakho umkhethile umfana wakho uMadlanga, ukushiye uphemile, uhambile, ayisebenzi lena. Here is my answer. Here is my answer. Ngathi kubo, no, uNkulunkulu ulungiselela abanye abaholi ukuthi babone ukuthi when a leader gets disappointed, akabhabhalali. That's all. Ngeke kwenzeke ukuthi kungabi khona umuntu who's going to succeed me. Ngakho-ke nami I'm not indispensable ekhaya lezulu. There must be somebody who comes in. Asigugi namagolana. Qiniso. Umkhathi nabeqala ukushumayela, babethi noma beshumayela bona ukuthi banamavesanyana, phinde ngibabise. Ibonisa. Bangabalungisi e-platform. Amen. Ngizama ukuthi ke bazalwane, we must make sure as ikhaya lezulu ukuthi nge-24 September 2024 nizo-electa your executive president. Lona ucela ukuthi abe I'm not i-wrong lento ukuthi angathi mhlobo singathini, I'm not retired, kodwa my tires nathiwa retired kusho ukuthi amatayara ami are-remade. Ayingizwa, ngicela ukuba remade ukuthi kungabi active, bese ngiba remade ukusiza aba-active, because there is no substitute for experience. In closure, ngicela siye ezweni. Corinthians chapter 1. Bapha, do you have English? Oh, uphethe iBhayibheli eligcwele nje. Corinthians chapter, First Corinthians chapter 10. Ngicela ukufunda uverse 1 to 5. Ngokwesikhathi chapter 6 ngizofunda. 1 uthi, "For I do not want you to be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were all under the cloud and that they all passed through the sea." Were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the day. IsiZulu sithi, ngokuba ngithanda, bazalwane, ukuba ningazi ukuthi okhokho benu bonke babephansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhabhathiswa kuMose efini nasolwandle, bonke badla ukudla kunye komoya, bonke baphuza ukuphuza kunye komoya ngokuphuza edwaleni lomoya elalibalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. Verse 5 bese, kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo, ngokuba bashaywa phansi ehlane. Ngicela ukulungisa lento encane bese ngisho your remarks, bese ngihlala phansi. Babu Ndlovu nabehlabelela, please come to the podium uzoqedelela, because what you are going to be saying, you are augmenting message. Nakho ngicela ukuthi niyayazi le verse elithi yazisa uyihlo ukuze isikhathi, akekho umuntu ovele, kodwa kukhona abantu abazele abangabazi abazali babo, kodwa le Bhayibheli ifuna labantu bazise, meaning your parents bafile enyameni, bayaphila emoyeni. Therefore, uma uzodelela, mhlawumbe wena uzalwa ubaba ongazange abonke, and the moment wena udelela lowo baba, umethuka, ubulala izibusiso zakho ney'nhlanhla zakho zonke, ngoba lo baba o-useless wathenga uNkulunkulu ukuthi imbewu enawo ibe kuyo. Yazisa uyihlo, hhayi ngoba efundile, hhayi ngoba e-achieve. Ngakho sokufuneka ukuthi wazise-ke nokhokho bakho ongabazi. Ubaba wakho naye akavele esihlahleni, nomkhulu akavele. Hayi bo, uyangizwa na? Uyasaba nakuthiwa yazisa, you have to respect. Kunalento ngazathi uma sinika siletha ivangeli lensindiso besibulala. No, we never said that. Sithe abantu abazi ukuthi iyehlukwana nezono ezizona, uphile impilo engcwele, that is salvation. Hayi ukuthi ngizofaka isuku. You're welcome. Yingakho ngicula. You must be vigilant. Ungalokothi uthuke abazali bakho ney'hlobo zakho ezingasekho. They must be recognized, they must be respected. Izifundiswa zabo kufuneka zirekhode. Khona izinto ezenziwa abazali bethu sihamba nazo. Uthi nawuhleli nabazukulu uthi uyazi umkhulu wenu kwakuthi nakunje. Wena uzophupha umkhulu wakho nawuvuka lapha uyaphimida idimoni belihlasela ufuna ukuphupha ngaso. Whom do you want to dream? Awumazi Abraham. Malibonge igama lenkosi. God is using this people. Bazalwane, ngiyanitshela. There is nothing wrong ukukhuluma ngamaqhawe enkolo. There's nothing wrong. But don't khuluma ngamaqhawe enkolo bese ubeka wona la abazulu. Yeah. The only thing ngifuna ukukugcizelela lokho that two things engizoma kuzo ngize ngishone. Noma ebuthi kanjani umzali wami, I will never replace God bese ngikhonza bona. Angikhonzi ukukhonza. But I respect and recognize. Two, I'm a marriage officer. The day kwathiwa kimi umthetho wala eSouth Africa uthi all marriage officers kufuneka sishadise male and male, female and female. La ma-document ngiwabuyisele emuva. I'm not going to do that. Because ngiyamazi uThixo. Wadala owesifazane, wadala owesilisa ukuze kube khona ozalwane. Therefore, u-male no-male, ngake omunye athi njengoba u-male no-male, abantwana wathi uzo-adopt, wa-adopt umntwana ngabani? Phela iqiniso ungathengisi imali. Ngisiyoni la esigidayo esizunguzayo esiprofitha neyiprofitha ufundisa la ziyahlolwa ngoba namadimoni ayaprofitha ayashaya. Hlolwa nomoya. Nashaya cash bese sifaka eweni. Hayi, amen. Bengithi angilungise le ndawo ngoba sengizophuma la ekhaya lesizulu. Abantu banale picture. Hayi, amen. Abanye bangiya-understand ukuthi wow. Lo nto so amakhasi bacanga ukuthi sizoshintsha ubuyoni. Kanti ngithontiwe mina. Imali la nekhasi okubheka edutshwala ngime la ngisindisiwe. There's something and laphaya kunawo amabandla abengamazi uNkulunkulu. Ngifuna ukukutshela uma ebuya ezolanda ibandla kovuka. Ukholo lwasezulwini. Awunakholo lwezulu. Hawu, sifuna ifashion. Kholo weza nosuku. John Wesley. Bayigibele yasho uzophinde wami ngoba uzohamba kwesebusuku azokwazi ukulala. Uma efika endaweni ufike uyashumayela, khuluma izindaba zikaNkulunkulu, intamo imhlophe. Wathathekayo ukuthi ophethe izindaba kaThixo akabe nani nokholo. So azokuthile si very clear about it. Akuyona into esifake ezulwini. Kodwa siyasazi. Ngizama ukuthi iziyoni zakithi khona umuntu ongakhonzi nje manje la ugada amaphutha amanye amabanga. Ubhizi-ke manje. Hayi bo, dumisa phela lakhe ibandla lingcwele. Ngoba wena unazo lezi nkinga. Thina la umhlaba uhlangene. Hayi la, akhona sele basixoxela. Akuqalile bayamagabha. Hawu, uyabona nje ukuthi umuntu akhohlwe i-cellphone. Siyibhiliva sonke i-cellphone ayikhohlwe. Nayibuya, hhayi seshaywe izulu. Akekho owaziyo. Uyabona ukuthi siney'nkunzi zamasela. Sengisho kule ndaba. Wena-ke naku-okay kuwe ngiyakubongela. Mina ngiphethe. Kunjalo-ke nase. Umbuzo engigcina ngawo lo umbuzo uthi uthokozile yini uJehova siyikhaya? Bangaka bethu ebesicabanga ukuthi banathi enkonzweni yokwakha ubunye beZayoni jikelele. Baningi uJehova abashaye phansi, hhayi ngokufa emzimbeni wenyama, kodwa ngokufa emoyeni. Sineyidumbu okumele sizivuse. Bathi ngicela ukusho amagama ngiphakeme bonke. Amagama. Sukumani baholi, nivuselele umlando omuhle nomsebenzi oncomekayo wekhaya lezulu wobunye. Remember our first conference at Ulundi where I was elected as an executive president, which was from the 24th to the 27th April 1999. Yimani uNkulunkulu akwenze ukuthi ungabi nenzondo nanomzalwane ophuphe kaNkulunkulu. Ungabi nenzondo nomndeni wakho ngoba ukulimazile. Ungabi nezondo nabanye abazalwane. Sukumani bazalwane, sukumani, sukumani nibumbane. It doesn't mean ubunye funeka sikhonze esontweni eliyi-one. Ayibonke njengoba ngimisa sicabanga nje ukuthi bangaki abantu ongabafundi. Hey, wenze sure ukuthi uyolungisa udaba lakho nabo. Siyandlula ekhaya, siyandlula emabandleni, kodwa siya ebunyeni bomzimba kaKristu. Ubaba uProfessor uMM Shabalala. You know, When I first met him a few years ago, we had an agreement nomkhulu because kukhona into esilahlekelayo thina bantu. Silahlekelwa yinto phecelezi ngesiNgisi ebizwa ngokuthiwa iwufuzo ngesiZulu, ngesilungu kuthiwe inheritance. Kwaba khona izinto engizibona kuye engingafuni ukuthi zibe yi-legacy kimi, ngifuna zibe ufuzo. Mhlambe ke ngeke ungizwe, kodwa ke kukhona umehluko phakathi kofuzo ne-legacy. Angingafuni mina i-legacy, ngoba i-legacy yinto ayishiya yenziwe abantu abaningi abalandela yena noma abaseduze kwakhe. That is legacy. Mina ngangifuna ufuzo because ufuzo uyakhona ukuthola wena. Ngamcela ngathi, "Mkhulu, ngicela ufuzo. Angifuni ukukhonza nawe, kodwa ngifuna ufuzo lwakho." Ngathi-ke uma ngithatha lo fuzo, each and everything oyenzayo engifuna ukuyi-adopta noma engifuna ukuyincela, allow me to write it down. Kukhona la ngizoyi-rehearsa khona. Some of the things ngike ngazi-rehearsa ekhaya kubantu abami, babize nje ngenze ufuzo kubo, ngipractice ukuthi lizosebenza ibani. Ngiyabonga kakhulu, baba uMshengu. Ngiya-acknowledge futhi nobuholi bonke obula amabhishop wonke. Ungonile kumkhulu, ngimzwile mekhuluma wathi kangeke ababize nga-one one ngoba abanye bazawulimala. Nami ngizothi all protocol observed. Ngiceliwe nje ukuthi ngi-augmente noma ngingeze kuloku mkhulu asakushilo, and I'm going to be talking about that. Eyona ngqikithi yendaba ukuhlaselwa kwamabandla kwabantu besebandleni, nokurojwa kwabantu besebandleni. Kodwa phambi kokuthi ngiqale ukukhuluma lo, khona nje umzekelo omncane engifuna ukwenza. Ngicela ukuthi, ngesiTswana bathi linginele matsogo metsi, angithi ngigane kusho ukuthi ke ningangijaji, ningilalele nje. Kukhona umzekelo engifuna ukwenza phambi kokuthi ngiqale ukukhuluma, umzekelo webisi. Wonke umuntu ona uyazi ukuthi kukhona into ekuthiwa yibisi or ubisi. Ubisi sonke siyazi, ngaphandle kwamamodel C, konke siyazi ukuthi ubisi luqhamuka enkomeni. Thina-ke njengabantu abafuyile abaney'nkomo, uma iqeda ukuzala inkomo, the first thing that comes in mind is isende. Now, as much as ubisi sazi ukuthi luqhamuka enkomeni, ubisi lukhona, awuhlale endlini ugoqe izandla ubone ubisi lusuka enkomeni lize endlini. Kufanele uphume uhambe uyoriska ukukhahlelwa inkomo, uyoriska ukushaywa ithole, uyoriska nayo inkomo, ngoba njengathi nje sikhule sisele, lalithi ibhakede malisakhala kwere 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 kwere, ingenzi lutho nje inkomo, mase lithi ilichithe lonke lelo bisi. So kusho ukuthi kukhona umsebenzi ekufanele uwenze phambi kokuthi uthole ibisi or uthole ubisi. Kukhona phambi kokuthi uhole isalary month end, funeka uvuke every morning ngo-4 uhambe uye emsebenzini. You don't just stay at home ubone imali ingena uvule phansi kombhede, ngisho noma ungathandaza kanjani. Ngike ngayizama, ngathandaza, azange kwenzeka. Kwafanele ukuthi ngivuke ngihambe ngiyenze yonke leyo nto ukuze ngithole imali. I'm sure you're wondering, why am I talking about this? Nginikeza le example ngoba umama lo dujilelwe umyeni wakhe ethembisa mkhulu ukhonza nami. Ubaba wakakhe bahlukana many years ago ngokukhonza wagcina. wagcina esekhonza nami, ubaba wakhonza. Uma ubaba edutshulwa ebusuku, umama ukhona usesontweni nabantu abakhe. Sekufuneke ngithathe this message ngiyothi ubaba wakakhe akasekho. Engikushoyo manje ukuthi undlulise ukubonga okukhulu kubaholi bonke abaseSoweto nabaseSprayt, mangithi nje eGauteng yonke, ababekhona bezomduduza ekufihleni umyeni wakhe. Uthe ngisho ukuthi uyabonga kakhulu. Kunomntwana owumfana owadubuleka lapho, bengithi ngifuna ukuza naye so that you can understand ukuthi we are not dealing with a spiritual warfare. Yes. Amen. Lo mfana uma esebamba le nkunzi usebona ukuthi mhlawumbe amafoni aphumi lawo awafunayo noma imali, usenza umzekelo ukuthi ngiyandubula ngempela, ushaya lo muntu wakho bo ngizondubula, kanti lo mntwana ushayeka kabuhlungu enyaweni, li-amputiwe inyawo, akasenalo inyawo, 12 year old. So le nto-ke ikhombisa ukuthi ispeechini sami uma ngiqala ukukhuluma ngekhopha yale speech, you will then understand uma ngithi this is not a spiritual warfare. Umkhulu uyichaze kahle ngokudala le. Bazalwane, ngizoqala ngikhulume two books. Ngifuna ukukhuluma nani ekhaya leYoni nazo zonke iZayoni ezilalele ukuthi kunento esiyibiza i-authority. Authority ngesiZulu kufundeka igunya. Kunento eyigunya, the authority. Now, ngifuna ukufunda two books. Because of time, I won't, I will just recite the books. If you're looking at a book, maybe I must read them. Uma ubheka, the first book is the book of Revelation, Isambulo, chapter 2, verse 26. This book, readers, continue to obey me until the end and win the fight against Satan. If anyone does that, I will give him the authority to rule over nations of the world. The authority to rule, not election to rule. The authority to rule. The person will rule the nations with strong authority. He will destroy them like someone who breaks clay pots into many pieces. He will then have the same authority that I received from my Father. So there is an owner of the authority uJesu afuna ukusinikeza yona ngoba silalelene naye. Therefore, kufanele sibe angishumayeli, kufanele sibe nesivumelwano noJesu for us to be able to regain or to get the authority ebuya kuNkulunkulu. So uma ngabe siphethe i-authority ebuya kuJehova, that makes us Jehovah. Amen, bazalwane. Uma ngabe siphethe i-authority, uyabona lento lo ubaba washona la izolo eshayiswa imoto uDlomo 1979. Wena ungabheka ngazuthi ubaba ushonile, kanti ubaba uyaphila, because everything ubaba angifundisa yona, ngisho nokugqoka ubusoka ngisakugqoka namhlanje. Therefore kusho ukuthi ubaba is alive, but he is alive in me. Amen. So i-authority kababa, as much as eseToronto, his authority is alive, therefore he is with me. UJesu mayethi ubaba ukimi nami ngikuye, he was talking of the authority. Now this is the first book. Now, but I like this. I will also give him the morning star. This is the person with the authority. Now listen to this second book. The second book is Matthew chapter 4 verse 9. Umthetho wami ngivamise nje lokukhuluma ngingafundi iBhayibheli manje, hey, umngadi mayikhona kufuneka ube careful. Uvamise lokhu eBhayibhelini. Uhlupha la. Matthew chapter 4 verse 9. Now listen to what it says. The devil said, I will give you the power over all these countries. Just go down on my knees in front of me, worship me, and I will give it to you. Khothama kimi, I will give you the authority. Kulaba bantu bonke leli zwe olibonayo, authority. Jesus refused to take the authority ebuya kuSathane, but he agreed to take the authority ebuya kuyise. So if we don't choose the authority, we are likely to sizongena ehlathini ngoba sizothatha nama-authority a-wrong. Amen. Therefore, I'm going to elaborate a little bit kule authority. The authority ekaSathane. Because uma ufunda encwadini yaseMbulo, uSathane wakwajijelwa la. Lithi iBhayibheli wehla njengonyazi ejijelwa. That is why ngimele nje mhla ngifike ekhaya ngizole ngiquestion uNkulunkulu. Why did you throw that guy down? Yokuthi ngabe wawuzomfunisani. So le nto ikhombisa ukuthi i-authority kaSathane ila. That is why wayezama ukuyithengisa kuJesu ukuthi I can only give you i-authority yokurula izwe. Therefore i-authority yakhe iphelela in a certain place, which is here. But uma ubheka uJesu uma ekhuluma ngeyakhe i-authority ayithole kuyise, uthi nginikiwe igunya ezulwini, emhlabeni naphansi komhlaba. So that's the difference yalama-authority. Lona uyigabisa nge-authority encanenyana, kanti ugabisa ulwa neChina ngekarabha. Lo muntu unama-authorities all over. Therefore, where am I going with this authority thing? La ubaba ekhuluma khona. Isitori esikhulunywa ubaba, I like it because ngikhula ngingumfana, akithi lapha la ngangikhonza khona etsheni laseMpumalanga, kuba kwakuthi uma bephuma ngo-Easter ekuseni, abomama bathi bayovusa uJesu. I have never seen him, babemvusa abomama bethu, angakaze ngibone. So mabebuya abomama, thina babesikhipha kuqala abomama, kanti singaboni ukuthi bagula ngathi amazolo. Manje bafana abantu phambili, ningamboni uJesu, niscared, and we just run phambi kwabo and bese sewukhathele mana uJesu somewhere, and then sebajika bathi abantwana bambonile uJesu. They will come back, babuyele eholweni noJesu abambonile. Now, something that I took from my dad as an archbishop of the East, itshe laseMpumalanga, he says uma emlindelweni, very same story, uma emlindelweni kukhona kwakunamagenge, babeneyicala bangangeni kuzo ngoba bezilawulwa igenge. So he says esithume head brothers, abo-Ten Boy, Ten Boy, Ten Boy nabo-King, athi King, nihlola omama bese. So abo-King nabo-Ten Boy babezohamba ngaleyo ndlela ney'nsizwa nje ey'ningi, sihlole ukuthi abomsomi gang abekho yini la. Mase bebuya bathi no, abekho, sambeni. So the authority that God gave to my dad was the authority of thinking ukuthi do I take abantu ngibafake kumsomi gang or do I prevent ukulimala kwabantu by making sure ukuthi basafe kuqala? So as leaders of ministries, as churches, we have got the authority of making sure ukuthi abantu esibaholayo, they are safe, not only to teach them how to pray, but also to think if they are safe. Amen. I took that from my dad. Bengiyinhlekisa mkhulu kule East esibuya kuyo. I found Bishop uMncube. Ngathi, "Bishop, something in me ithi akutshela amabandla through the inhlangano yethu ukuthi we need to take security very serious." Whether he did that or not, I don't know. But the reason why we're saying that is because mina uNkulunkulu wami, I do analyze. I analyze the vulnerability yeZayoni. Number one, sizobe sihlangene ehholweni eliyi-1 siwu-2000. There's 2000 cell phones. Sizohlangana ehholweni siwu-2000. You take an average of one person wesiyoni ophethe 6000, multiply that by 2000. That's the amount of money isigebengu esicabangayo. It goes on and on and on. Sifaka amawashi. There's 2000 watches here. And how do I then, bazalwane, ayikho into enzima njengale beshiwo umkhulu ukuthi umfundisi had to take isidumbu asibuyisele ekhaya eNelspruit. What do you say to that family? So it is important for us not to sit here and lie to one another and say uNkulunkulu wazonke, uNkulunkulu uzawuhlenga. No, we used to start using our brains as to how do we then protect ourselves. UNkulunkulu usinikeze authority eyokuthi we need to have the brains zokuthi sizozivikela kanjani esontweni. Zungeza, bangena la bafana. Bangena uzungeza ujuluke emanzi nje. Sihambe nabazalwane siye eSwazini. Base bakhona bathi, hayi, thina sijwayele ukuya eSwazini, sihamba sinama-passport. Songena bafana, songena. Yehla lapha la kwehluka khona, sangihamba thina songena. Amasotsha. Ukuthi umkhulu uShabalala sesitandard, isotsha lokuqala ngiyabona baba sicela njengoba ngathi umuntu ahlala akutshela isikhuluma ukuthi ubanje. Wabathi umkhulu, baba, sesibanje. Bathi, "Ye baba, thandaza, sifuna ukuzwa ukuthi before uzala waye uNkulunkulu angakutshelanga ukuthi sizobamba." So God uthi uJesu singamlindi. Let us not do that. Sihlaselwa abantu, asikwazi ukutshela ibandla ukuthi uNkulunkulu uzawubona. We have got to fight. Umkhulu usho kahle, babeqhuma ukatshani wamshaya ngesikhawu. It's okay, we've got to fight. Bengihlekisa mkhulu nge-Easter. I had security like you think bongacabanga ukuthi nguRamaphosa or something, because mina ngangisaba into eyodwa. Mina ngangazi ukuthi uma befika kimi angeke bathathe i-cellphone, bathathe iwashi, bathathe i-wallet, bazofuna ama-app ebhenk. That's all they do. They come in, bayasazi abafana. They know who's there, who's there. Ushabala, okay, bank account. Bawungena ku-app. Transfer everything. Before bethatha leyo phone, you would have transferred every cent you had. They know how to increase the limit. They know how to transfer the money to Time Bank because once imali to Time Bank, it cannot be reversed. It doesn't matter. Ungahamba uyofika la, it cannot be reversed. That money is gone. So I am saying, Bazalwane, I know I will be misquoted, I will be misjudged. As long as ubaba uShabalala angazange angimisquote, angazange, it's okay. I am saying let us fight. That's all we say. Let us go back what they did. But uthi wena what? Let us fight. I had a service near Easter. Everybody thinks I'm overreacting. I had security with firearms everywhere in the hall. When I go out, I was guarded, security, firearms, everything. You couldn't touch me. You couldn't touch something in Hola because I realized that I do not want to take a risk nabantwana babantu. I want to make sure ukuthi umntwana uzile la uyabuyela. Authority that God gave me to use my brain is the authority to say, umntwana mayiqale emaphambi kwakho athi, "Baba, ngiyazinikela kuwe," and utshela abantu wena ukuthi uJehova is safe. Watshela abazali ukuthi uma abazali nifuna abantwana benu bagcineke kahle, bakhule kahle, mabeze esontweni. Is it still happening? No, it's not. What are we doing about it? Senza isigugu. Ukuthi akekho la umholi uMathebula, you would tell ukuthi bababambe inkunzi beguqile bethanda ehlane, babesehlane la uJesu waqala waya khona, bafike bababamba ehlane ngey'bhamu, babathathela everything. Kuthandaziwe, bazalwane. Let us not fool each other ngokungazuthi umthandazo will sort things out. Let's go. Uthi umkhulu umayemela uthi bangasayoneka isono, so we must fight back because we are vulnerable. We are known to be cowards. We are known to be useless. We are yonke le nto ifakwe ezweni. This is not a spiritual warfare. This is owned by the devil. Therefore, if it is owned by the devil doesn't fight spiritually, he fights physically. So if we don't fight him back physically, let's separate the two. Asihlaleni nempi yethu yasemkhathini kamoya, sidile nayo ngomthandazo. But impi yenyama, asivikeleni inyama. It's as simple as that. Let us gang up as iZion. In my last point, this is my observation because I got involved emva kokuthi umama bhande kulalo umyeni, ngibuya eStraight nginabo baba uKhumalo nabaholi eStraight. I contacted the certain security department and mabe-analyze this thing, bayabona ukuthi angeke abantu bangene e-Believers bayobamba i-Believers inkunzi, because uma beya e-Believers, there's only eight of them neighbor, but e-Believers there's 2000 people eholweni. So if you're looking at the ratio, bayazi ukuthi uma bebambe the first 10 people abangene khona emnyango, the other 1900 people are putting up their things and they're ready for them. So angeke baye. Where are they going to go? Where are they going to go? They're going to go to me in a garage nabantu abantu bayi-20 or abayi-30. That's where they're going to be. So that's an analysis the security department eyenzile ukuthi no. Labafana laba, they are also scared for their lives. Angeke baze babe bazifake. They are scared. So umkhulu uma ethi alikho ibandla elingcono kunelinye, he could be sitting there and saying, angeke baze bawungene eBelievers abafana. They scared ngoba sibaningi, abafana baningi. So angeke bayongena. But umkhulu is taking the responsibility for each and every single one of us to say, small, big, medium church, secure. The advice yami ke in closing is that as leaders of the ministry, in your budget, esontweni, I'm sure every ministry now is doing a budget. In your budget esontweni, budget for security. Yes, it is a cost. Esingakaze sicabange into ukuthi uyozofuna ukugada usesontweni. But it's happening. So i-advice yami ithi, if you don't have, Mntu, you are lucky you are within church as a security company. Get those guys to guard the church. Ngenxa yomsebenzi engisebenza kuwo, I carry firearms ngihambi ngedwa. Labantwana abangigadayo bonke bengikhaya. But isibhamu ngiyasibani sibekhaya. I was mugged and my firearm was taken from me, my money was taken in us. But if I had people in right spaces, we would have managed to arrest them. But ngoba ngangingedwa, they just came in ngama AK-47 dog. They knew who I was. They knew everything about me. Ngangila igama. Nabasi Iphi Brown, iphi this, iphi this. They knew exactly what they were doing. So these boys are not coming to a church accidentally. They investigate the church. They look at the vulnerability yalelo sonto. Who is the leader? How much money does he have? What is the church giving? Inikela kangakanani? They wait for all those things. So don't fool yourself ukuthi ayithina no, they can't. So it's for us. And I like the American slogan. Don't ask what the government is going to do for you. Ask what you're going to do for yourself. So it's up to us as leaders of the ministries, under the banner, Ekhaya Zion, or whatever banner that you are in, sit down and really caucus as to how you're going to protect yourselves. I'm very violent, mina, naturally. Mina, I believe in naturally. So for me, ebandleni engikhonza kulo sebayazi nje ukuthi i-verdict yami ithini ngoba vele ngigcwele nje impi ngike ngashaywa kuthiwa yimpi. So I'm advising you to say that let's listen to what Professor was saying, to say that let us fight back. Let us not pray back. I like what uCele said. uCele once said, iphoyisa malingakhiphi isibhamu libuze ukuthi wakabani umfana ngoba isigebengu asibuzi. So I am saying, I'm not advocating ukuthi ibandla malihambe liyorayotha lilwe likhiphe isibhamu. Emabandleni esikhonza kuwo bazalwane, it's not a hidden thing. Sihola namaphoyisa. Amaphoyisa must be allowed to be amaphoyisa in every aspect of their lives. Uma ngabe iphoyisa lisesontweni, makube iphoyisa. It's as simple as that. Akushaywe amen iphoyisa lazi ukuthi ngiseseyiphoyisa. And i-security malazi ukuthi ngiseseyi-security. And the intelligence yobubandla bethu is important. Are we involved with intelligence? Are we going to find out as amaZion? When I was a few years ago, Mkhulu Maikala efuna ukwenza the festival yamaZion, I realized, or my research, I found out ukuthi 3,880 churches were registered in Soweto alone. And the number yamaZion aseSoweto was more or less 3.4, 3.6 million people. Abantu. And I said to myself, kahle uma ngabe thina sisebenza according to what Baba was saying, siba, nobody can touch us. No politicians or anyone. If nje ngabe kuthiwa nje amaZayoni i-Easter yethu sonke, abanye bane-Good Friday, abanye bane. So anyway, i-Easter yethu sonke ise-stadium. Sihamba sithathe i-FNB siyokwenza i-Easter yamaZayoni. Nobody can touch us. But because we are segmented in pieces, abanye bayi-7 kuyagaraja, abanye bayi-14 kuyagaraja. People are playing games with us. People are playing games with us. People are taking us for granted. And uzubona abantwana bethu, I said emngcwabeni kaGogo Banda ngathi, do you think abantwana bethu will ever want to go back to church? They're not gonna go back. They're not. So I'm saying, let us make it secure for iy'ngane zethu so that ufuzo lwethu, hayi leaders, ufuzo lwethu lokholo, abantwana bethu mabalithathe bahambe nalo in safety because us as parents has created a safety for them esontweni. Munye umnyango isigebengu funeka singene. It's as easy as that. Isigebengu funeka singene. And isigebengu naso siyasaba ukufa. So uma usecure angeke size. So ungathatha wena ukuthi yabo njengoba bakhulunyiswa ukuthi bona whatever it is. But the fact is that go out there and take full responsibility empilo zabantu ababanye. Otherwise, close down the ministry and go home and rest. Uma ngabe ufuna ukuba ne-ministry, take care of those kids. Take care. I mean, the old lady ababulele straight. You know why they killed her? Ababulele Katlehong. They killed her because she was not fast enough. Bafuna ukungena labafana bamphusha, bafuna ukungena bathi gogo, and then they realized, no man, ba, ba, ba. Bamphusha kanti wena emnyango, babethi bavala umnyango. I mean, the leader of the church, what are we going to do about it, Yamasai? The leader of that ministry killed us. Because ikhulele ihleli on the umntwana use iPhone is amputated ngenyama. What are we going to do? Are we going to sit here and say Jesu uyabuya? Is that what we're gonna do? Bese siyabuya uyise weyintandane. Eh? I mean, these kids are hungry as we speak. They're hungry. Ugogo lo ushonile somewhere in Nelspruit, mhlambe she was the only sole breadwinner. We don't know. Sibhizi uJesu uyabuya. Uyise weyintandane. No, it doesn't work anymore. What works is ile eshiwo umkhulu, ukholo is here. Here we are faced with the physical warfare. And that physical warfare needs us to attend to it physically. God bless you. Cha, ngiyakubingelela nsizwa. No, ngiyanibingelela nani babukele emakhaya la nibukele nikhona. Lo okhulumayo ke upresiding bishop uDlomo webandla le The Redeemed Ministries, kula ngikhonza khona nala ngihola khona. Oh, amen. Amen. No, siyabonga. Thank you nje ukuthi usiphe isikhathi sakhe esincane. We know ukuthi umuntu obusy kakhulu. Siyi podcast encane nathi yaseZayoni. We like nje ukuthi sibonge nje igalelo lakho, i-input yakho, nakho konke okwenzayo eZayoni siyakubona. Oh, amen. My first question, okay, sila ePace eSoweto, whereby ikhaya leZayoni having, angazi ukuthi ngizothi yini, bengicela nje ukuthi baba asithi nje briefly nje kancane ukuthi Ikhaya leZayoni libone kubaluleke kakhulu ukuthi like lihlanganise abaholi, ubuholi bonke obu affiliate phansi kwekhaya leZayoni nobunga-affiliatanga phansi kwekhaya leZayoni, ukuthi bazokhuleka, sizokhulekisana, sizothandazisana, nokuthi nje sizokhuza lo mhlolo esisiwubona ukhula emabandleni wokubulawa kwabantu besontile besesontweni. Siyazi kunegameko ezenzekile nge-Easter ezisilimaze kakhulu. So ikhaya leZayoni lasele organizer ke lokuhlangana, sizele nje lokho ukuthi sokhuleka sisonke nokukhuza nje lento, futhi ke nokubonisana ukuthi going forward sizokwenze njani, sizo approacha lento kanjani ukuthi ingasaphinde yenzeke emasontweni, noma ngabe sizolwa kanjani thina silwa nalobugebengu osebungena nasemasontweni. Okay, then ngikuzwe mo preacher or ukhuluma lapha enkulumeni yakho, uthe let's go physical because nabo igebengu, otsotsi, ama criminals, they come to us physical. Usho ukuthini usho kanjani? No, Briefly bengisho nje. Ukuthi bengihlukanisa indaba ye spiritual warfare ne physical warfare. Sinale nkinga yokuthi nala ekushumayeleni kwethu sikhulume ngokungazuthi yonke into is spiritual. These people are not using spirituality to kill us. They are using physicality. They are using physical weapons. They are there physically. Abasikhulekele imisamo yabo yobumnyama, nathi ke sikhuleke kweyethu imisamo. They don't do that. They physically come there. So I was trying to differentiate kuleyo nto. Ngithi ke mina we've got nathi to protect ourselves physically. Physically, And that is why uma ngabe ungizwile mangikhuluma lapha ngaphakathi emhlanganweni, bengikhuluma ngako ukuthi we've got to pick up physicality. Uma ngabe kusho ukuthi we need to employ security, we need to whatever we need to do, abafundisi bazohlala babonisane ukuthi what is the best way of protecting. My biggest worry ukuthi siney'ngane zabantu eziza kithi zizofuna ukukhonza, zizofuna ubusonto. How do you protect these kids? Eish. How do you protect these people? Khona manje sizibiza abafundisi bezwi likaNkulunkulu, there will be no one there because abantu babalekela impilo zabo or bavikela impilo zabo. So it's very important ukuthi sivele sibanikeza that assurity yokuthi uma usesontweni you will be safe. And that is what I was trying to bring across kubuholi. Okay, kufika enye question la kimi ethi are you gonna sit down and nenze mhlambe i-company eyi-one ezohamba ibheka wonke amabandla? Because ukuhlangana koZayoni wonke, ngikuzwile mawuthi ubufisa ukuthi one day uZayoni wonke ubambe uGood Friday wonke oyi-one. But okwamanje so far, are you gonna be the security eyi-one ecompany mhlampe ezohamba ibheke wonke amaZayoni? No. Sakazi, it's very impossible to do that. And what I was saying, mina, ukuthi each and every leader ehola ibandla ene responsibility yokubheka abantwana babantu abamlandelayo has got to make sure ukuthi labo bantwana are secure uma besesontweni. Each and every leader. Yes, each and every leader. Whether you employ security, whether you've got, like I said inside there, ngithe emabandleni esiwaholayo kunamaphoyisa, kunama traffic inspectors, traffic cops, sinama security itself. There are companies ama security. Abafundisi abanye bane companies, abanama companies ama security. Let us extend that. There are synergies esingazithola within amabandla ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi lapha esikolweni njengalo thina siyiZayoni sikhonzele ezikolweni, amasonto ala esikolweni ayi6, we can employ one company ye security ukuthi masisesontweni that school is guarded until size siqede ukukhonza sigoduke. That is what I'm trying to bring across to a lot of leaders. Ngifuna nje uku-highlighta the importance of the security ekukhonzeni. Singali ungizwile ngathi ngikhuluma kabi uma ngithi we can't sit there and say, "Awu, Jesu wazi konke, uJesu uzosivikela." It doesn't work like that. This is a physical war. This is not a spiritual warfare. So we've got to come out and really have our thoughts properly ukuthi sizivikela kanjani. My last question, le question le i-trademark kimi ku-podcast. Ngibuza wonke umuntu, wonke umholi engihlala naye phansi ukuthi, what do you want to be remembered as? Asithi usuyadondolozela or usushiyile emhlabeni, uma sikhuluma nje ngomholi wethu ubaba uDlomo, ukuthi ufisa simkhumbule kanjani? I don't know. Angakaze ngibe ku-podcast, ngiyaqala nje ukuba kuyo namhlanje i-podcast yakho. To answer that question, very very easy. Angifuni ukuthi ngikhunjulwe nga anything. Ngifuna ukuthi kwenziwe njengalo bengenza. So akungakhunjulwa ngoba sometimes uma ukhunjulwa abantu bangazenzela lokhu ababe bekhumbula wena ngokunye obukwenza okungafani nalokho. So ngifuna ukulandela in the same footsteps zika Jesu uma ethi, "Uma ungithanda uyakwenza njengalo ngenza." So I want people engibaholayo, isifiso sami ukuthi noma sengingasekho emhlabeni babe benza njengalo ngenza. Yeah, ngingakhunjulwa nje kodwa kwenziwe njengalo ngenza. Ngiyabonga. Ngiyabonga. God bless you. Thank you very much. Thank you, ngiyabonga. Thank you, ngiyabonga. No. Ngiyanibingelela bazalwane nonke. Igama lami nguMuzi Mshengu kwaShabalala. Ngikhonza eBelievers in Christ. Ngihola ikhaya leZiyoni nesikolo iBenevolence Institute. Lesi sikolo esenziwa ukuthi abomkhulu abangazange baye esikolweni bakwazi ukufundiswa nge-leadership no ne-organization and ngifuthi ke bese ngiba yimember ye-ZPC la eSoweto. Ngiyabonga. Oh, amen. Mholi, sila ePace whereby ni nenze awareness ngezinto ezenzakalayo eZayoni. First question efikayo kimi, ikhaya leZayoni senesikhathi sagcina ukuzwa ngalo. Niyalivuselela right now or niya rebuilda or belikhona vele? Amen. Ikhaya leZiyoni was there. What we did after sasibona ukuthi abantu sebecabanga ukuthi ikhaya leZiyoni isonto. Sokunabantu manje abangasayi emabandleni Manje nawo. abo, sebela sebesonta la. Sokufuneka kube nalezi zinto zokuthi uma umuntu enembizo, ngathi this is not about the vision. Ngase ngithi ke, let us not get into that. Uma abantu befuna ukwenza i-unit, ayenzeke at the region level, uyabo? Yeah, yingakho ke kahle kahle. Ukuze kuzaleke nabo ZPC, yabo. Umuntu ophethe ZPC ikhaya lezulu, members there ikhaya lezulu. We felt ukuthi now la it's prayer, ukunakekela, yabona, kuthiwa umuntu uya-ordainwa i-ZPC. This is not what ikhaya lezulu is. Njengoba okunentasinga ne-crisis ye-COVID, ikhaya leziyoni was representing, we were writing letters, talking, and we did not want to be seen ngazathi no, it's us. And if you see again, there's what we call i-BMMT Foundation. Kwathi into saba e-Volksrust, where we giving food parcels, and the idea yokuthi uma umuntu eshona, eshiselwe umuzi and all that, yabo, and we do that, we work. I said lento ongazathi ikhaya leziyoni siyenza isonto, we should stop with it. Thina nakuthiwa ke manje sokune issue, we attend. Khona iboard okufuna kuyibone lapho ethi OIC, Organization for Independent Initiative Churches, ilapha ya. We are an affiliate as ikhaya lezulu, and that amabandla asungulekile, amabandla ampisholo, uyabo. And then we are saying lento yokuthi sibe ama underdog kuma mainline churches, it has to stop. That's the reason why sikwazi ukusebenzisana nabo Bishop Umusa, iSoweto Ministers Fraternal. Now siyiziyoni now, but previously that wouldn't happen, but it is happening. But asi grandstanding sindlulile kukho. We made the grandstanding uma sizohlanganisa i-ANC ne-IFP, yabo, olundi, yabo, ukuthi lelani la uma nixabana, it's going to be a problem, because uma ngabaholi nithi siphethe abantu la. Khaliziyoni has been there, but we're working, yabo. So ke uyabona khona manje umuntu obheka i-benevolence ubuka enye into. This is ikhaya Ikhaya laZayoni. yabo, ukuthi this is a project ekhaya leziyoni, yabo. We do a lot of projects, but ngafundisa abazali ukuthi the other thing is ake ngifundise abantu ukuthi anginankinga yokhola. I can be a member. That's why I'm a member as a PC. Ake ngikunike a last example, njengoba kushoniwe le e-Ivory lapha. When I came, ngibiza abaholi bonke nge-voice note, people came, yabo, ngoba bengenza lento ethi we serve and fight for unity as you. We're doing that. So when I went there, but thina bethu baba usukhona ufuna ukukhuluma, ngathi no, I'm here to grace the occasion. I never said a word to show people, because iyabulala lento ukuthi uyafika njalo you want to be a speaker. Awuyile ngoba because awuzuba a speaker. No. But ikhaya leziyoni has been there. What I'm doing now is to say, as I was saying, 2019 ngabatshela ukuthi akuthathe omunye manje. I've walked my, what you call, well, COVID yangena, ya strike, yabo. Sengithi ke manje this is time, yabo, aku appoint another executive president ekhaya lezulu. Ngizobe nginikeza i-baton lapha. Bangicelile ukuthi because of the knowledge angisale nje ngiyi-honorary president, ukuthi whenever they want me, yabo. So the only thing ebibambile ama-elections ekhaya lezone on what I asked. So kwa-create this office ke ukuthi kuzoba i-office. We are there, we'll go on there. Manje umuntu nayibona omunye ungena e-ZPC angazi this is a baby, ukuthi yabo, now umbonile bokhona usikhosane lapha. Engibonile. Yabo, usikhosane manje bathi iZion in prayer, iZion working with them. We're there support, they are here, yabo, work. Thina ngeke Ngeke sibe nobandlululo. We don't compete with anybody, nobody. We compete nobody. The whole iqiniso lengephikeke ukuthi i-impact eyenzeka eBenoni 1998 nale eyenzeka Olundi 1999 make people to come, kanti kuza la nabantu abangenalo lephupho lobunye, abantu akade benezinto zabo. Then we had to reverse ukuthi no, lento iyasixabanisa, uyabo. Let's iCallision was there. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga, baba. Ngiyazi ukuthi uyaphuthuma, uyahamba. Ngiyabonga. Amen. Ngibonge kakhulu. Amen. Thank you. Thank you.